As you can see, I am wearing this cap like a meaningful conversations with Uzandi Mfeka. You will remember ukuthi ngake nga-announce before ukuthi there are gonna be caps, there are gonna be t-shirts, and as the time goes by sizoyi-add merchandise. But okwamanje ngicela ukutesta ngama-caps. If you want a cap is only gonna cost you 150 rands. I only have them in black at the moment, so please just WhatsApp me ukuthi you want a cap. The reason I'm testing with the caps is because my caps are one size fits all. So if caps are liked, and I'm gonna continue to add the t-shirts, and then later on I will just link eShop Shopify go YouTube channel. I'm so that it's easy for you to just go in there and buy the merchandise that you want. I did mention ukuthi ama-caps nama-t-shirts I'm not selling them for profit, guys. It's important ukuthi sizijwayeze ukuthi sabantu siphila ukuthi akuyona yonke into oyenzayo empilweni oyenzela ukuthola imali. Ezinye izinto uya-investa kuzona namhlanje, kodwa imiphumela yazo ibonakala in a long run. Usiza umuntu namhlanje, ngelinye ilanga kudala sowakhohlwa. Isibusiso sakho sibuye, asibuyi ngoba sibuya ngalo muntu owamsiza, but sibuya ngoba sekufanele, ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi usuready ukuthi isibusiso sakho usithole, ngoba uyabona ukuthi you can handle it better. So please guys, order these caps. You remember ukuthi ngasho ukuthi lama caps I am buying these to help abantu abafika kwi-podcast. I'm buying these to help abantwana laba abadlala ibhola. Sometimes they need a lot of different things ezizinsiza zokwenza ukuthi bakwazi ukuthi baphumelele lento abayenzayo. So please order your cap. Your cap is 150. Emihle wasinikeza iprice ukuthi cap ayibo 150, wayethe u200 yena, kodwa mina ngicela ukuqala ngo150 because u200 kwabanye abantu might be a little bit expensive. Ngicela ke futhi ukuthi ngiphinde ngixolise kulaba abathanda i-podcast, who follow a lot of my podcast episodes. Guys, I've got challenges. I-production team that I am working with, I don't wanna lie. I don't even know whether this is a sabotage or this is a what. Yabona njengamanje as I'm talking to you, we shot a couple of episodes 3-4 weeks ago. Today I'm only receiving those episodes QA, but you can actually see what am I QAing, and it will nonsense and mina I pride for quality. If you have been following this channel for a very long time, you will know one thing that I do, and I do well. I make sure content, my content, especially my podcast, it's quality content. Even the story times, I could be telling a story as a fiction, but it's quality. You can siyalandeleka sense. So when why uzongiQA into obonayo ukuthi inyomfonyomfo enyimferili enyumpumyumpu lento nginika yona, what am I supposed to do with it? So this is why I'm gonna make this call today ukuthi if you are a student, I don't care where institution of higher learning. You can be in those fly-by-nights or small institutions esingawazi, who are training and teaching abantu photography ne videography. If you are one of those students, I know ukuthi niba nama projects amaningi niwanikwayo nama portfolio kufanele niwenze before graduate. And if you are a student in one of those institutions, I am opening up this call. Come work with me. Whether you are good with still photographs, whether you can create beautiful vlogs, or whether you know sound, or whether you know how to take good videos, come. I am starting my own crew now. I am tired of relying we equipment yabanye abantu. I am tired of relying we expertise yabanye abantu. I want a team that I am going to groom and train myself ukuthi how this goes, and you will gain a lot of experience, and I will give you good references for your future. So this is you investing into the future from now, and I will compensate you for what you will be doing now, because at this current moment I am trying to get my own equipment. I so wish I could just have Canon or Samsung avela ngisponsorishe. I don't know guys, but yeah, God is good, and akalali. One day I know ukuthi you will see. Ngelinye ilanga
uyobona umsebenzi omuhle engwenzayo to uplift everybody and help anyone ofikayo and cry on my phone looking for assistance, and uyabona ukuthi how much I bend backward to help those people. So I'm just hoping at this point with one day uyokuzwa ukukhala kwami, because equipment is very expensive. I have been doing quotations. Mhlambe njengamanje I've got quotations from more than 4 companies. I've done equipment go camera land for my lights, for izinto and kits and everything. I've done my quotations go Samsung. I've done my quotations go Canon. It's expensive. It's expensive. So, God, I am trusting and hoping ukuthi I will overcome it one day. I will get it. So, if you're a student, no crying. Okay. If you're a student and you're doing photography, you are doing sound, you are doing videography, please holler me 071-941-9417, 071-941-9417. Just text me and say internship. I won't even complicate this. Just text me and say internship. And then dash, if you're specializing in photography, just say internship dash photography, or internship dash sound, internship dash videography. I'm gonna work with you on my podcast. I am gonna groom you. Yeah. So that's what I want to say. And yeah. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonihambela le kude phezulu. Do join. So nonetheless, as you know, Uguti, it's a story time. I'm gonna ask you guys, Uguti, you know the rules. It's only 4 pillars. We like, we comment, we share, we subscribe. So that's the only thing that you need to do. And I just wanna to say thank you to those people who are coming back to me and say, Sisters Zandi, we are now watching all the adverts. Please, guys, I cannot overly emphasize ukuthi ukubuka ama adverts kubaluleke kangakanani if you are watching my content. And if you're not just watching ukuthi uzi-entertain, but you are watching because uyafuna ngempela ukubona sikhula, because you know ukuthi on podcast sisiza abantu abaningi abaneyinkinga eziningi abeza ngeinhlobonhlobo ngezinto, abanye bahlezi kuma DM, ngiyakhuluma nabo every day, ngisaba ngisho ukuba letha in front of the camera because nginamahloni ukuthi how am I going to bring a person in front of the camera meanwhile I know ukuthi lo muntu uneyinkinga engaka and udinga a lot of help, kodwa mina I'm just capitalizing on the story because if you know me, you know me. I'm not about the story. Istory kumina siza kamuva. Yes, istory esidabukisayo esineyinkinga ezingakaya izigaxa zeyinkinga will give me a lot of views, kodwa inhliziyo yami iyanqaba ukuvuma ukuthi ngithathe usizi lomunye umuntu ngizokwenza ama views ngalo la kwi podcast yami, meanwhile ngihlulekile ukumsiza. Ingakho umuntu ngiqale ngimhambise eindaweni la azosizakala khona before ngimlethe phambi kwecamera. Noma kuba ukuthi ngimletha phambi kwecamera kodwa already sengiqalile ukumtholela usizo one way or the other. So once again, I do apologize for the delayed episodes to those of you who really enjoyed our podcast episodes. Kodwa ke, yeah, those are the challenges that I have, technical production, whatever. It's delaying and I'm not happy at this point, but I know I will overcome this. But again, nonetheless, it's a story time. You know, there's nothing that lights up my world after a long day and I come in front of my camera and I start recording these, because ngisho ngathiwa benginosuku olubi kangakanani, ngisho ngathiwa khona umuntu ongicasula kangakanani njengamanje njengoba ngicasulwe yilaba abangilethela inyumpururu yenyamparara yenyomfonyomfo ye-episode. Yo, asiyekeni, it's a story time. I'm not even gonna sing for it. Kodwa nje, right now I am angry and I just want to vent and I just want to story time.
Hayi asipholiseni ingqondo ngoba yazini ngiyakudinga ngempela. Yabona ukupholisa ingqondo namhlanje kudingwa yimi. Akupholiseni ingqondo. So as I say ukuthi ama story times wala ekhaya, it's not just your ordinary story times. Siyakha, siyakhulisa, senza umahluko, and sifuna ukuthi wena uthole isifundo in each and every story time that you watch. Kodwa ke today let us just asipholiseni ingqondo. Usacabanga ke ukuthi order lakho lokuthenga ikepisi uzolifaka nini, uzongifakela nini lo mali. Don't forget ukuthi uma ufaka iorder ukuzofanele ufake uconsideration ukuthi ukephi nendawo, kuzofanele ubale nemali ka Pepcent mangisendela ikepisi lakho. You are supporting the work that I'm doing. You are supporting ufuna ukuthi abantu basizakale laba beza nezinkinga. You are not enriching uZandile there. So even if you know a place where I can get even them cheaper if I buy them in bulk, please plug me because this is not for profit making. Okay, asipholiseni ingqondo, sizoba sifushane, sizohleka nje kancane, skip stress. Asigijimeni sisintini iningi ejubane. Siyele. Do I look better now? Sisintini iningi ejubane siyele. Do you know? Ey'ntabeni zokhahlamba khona indawo ekuthiwa ise-Underberg. Akubandi uma kusesama kushisa lithi komcake, and abantu bakhona abana stress imunu, abanalo ulwandle kodwa abanaso stress. Uthi ngifakele izibuko ngifuna ukubona kahle. Abanalo ulwandle kodwa abana stress. Yazi ukuthi makushisa benze njani? Bavele bahambe nje umuntu ayazichophela emfuleni, afika washing yakhe, nekaqeda washing yakhe ayithatha ayibeke eceleni abese yageza emfuleni nqunu. Hamba ngazi, akekho hlupho omunye, akekho khathaza omunye. Mfana ntombazane, isalukazi, mama bayazigezela nje emfuleni. Such a beautiful peaceful life engena stress. Kwenzeke ukuthi kwakukhona uMahlatshwayo. uMahlatshwayo Nkosi yami indoda yakhe yahamba mzukwane 15 years ago. Indoda yakhe mayihamba yahamba iyosebenza eGoli ezimayini kwaNdonga ziyaduma. Yafike yagwinywa igoli, lalela lamgwinya ugomedi igoli mukuthu. Wagcina nje ukuthumela imali onyakeni wokuqala ehambile. Ngenhlanhla ke uMahlatshwayo wayezela izingane ezihlakaniphile, uThobani noThobekile. Umfana nentombazane nje, lo wokuqala kwakuthobani, lo wesibili kuthobekile. Hayi ke kwenzeka ukuthi ke uvele makahamba uThobani vele wayeseqala ukuyongena emabangeni aphakeme eseyofunda e-high school esoqala ke lapho ko grade 8 ko grade 10 eselapho nje kulowo mazinga. So vele wayesezoqeda esikoleni sekuzobalula nje. uThobani ke uyena wayehleze eduduzulini, hayi ma ungakhathazeki, yabona nje ngelinye ilanga mzukwane ngaqeda isikole ngaba yipilot, sengishayela indiza ehambela phezulu, ngiyokukhipha kulokuhlupheka. Ubaba uyozisola ukuthi wahambelani la ekhaya. Babela manje eduze ke nodadewabo ngaphela kokumgqibelo nosonto, omunye wayezalwe nje a year after omunye. So basheshe baqeda ke isikole abantwana kuleyo nhlupheko kuba bengasabuye ekhaya. Baqeda isikole abantwana, bebeqeda isikole abantwana, hawu uThobani ke kwamhambela kahle ke, akabanga ke ipilot njengokufisa kwakhe, kodwa ke wagcina ewunjinile ngoba phela umfana lo wayehlakaniphile kwezezifundo lezi esizibiza ngo-STEM, science, technology, maths, zonke lezo zinto nje ezibalayo zazibuzwa kuyena uThobani. Hayi uThobani angene enyuvesi, meka ngene enyuvesi vele kusho ukuthi othi ama lecturer akhe ayamthanda, avela akhethwe for izifundo zoma exchange program, azithole ndizela phezulu uThobani, ahambe useyofunda phesheya kwi exchange program yase Germany. Meka buya lapho hawa vela kuthathwa inkampani enkulu eyenza izimoto ezinkulu zase Germany. Hey kujatshulwe ekhaya kwenziwa idili likaMkhipheni, zikhonyana Nkosi yami nezinkomo ezazisho ugumedeke before ebhunguka kuhlatshwa inkomo. Kube idili athi nje uThobani, mama ungasaphinda ukhathazeke, wena nje uphumile ehluphekeni. Thobani anakekela udadewabo, akhulisa udadewabo, amfake e-university, impilo ivele ipope nje ibe mnandi. Kodwa ke noma uMahlatshwayo ayejabula izingane zimphethe kahle, ephila kamnandi, uyawazi ubhontshisi, sithe bhontshisi ngabe ungubani na? Ubhontshisi kaMahlatshwayo nje kuphela wawuhlezi unokukhathazeka ngoba phela wawushaya amahazard, ujombo ubheke phansi ubheke phezulu. Kodwa ke ingekho into azoyenza Nkosi yami uMahlatshwayo, ngoba yabazi abantu masemakhaya ukuthi banempatho, bayakwazi ukuziphatha, bafundisiwe, bayayalwa uma bephuma emakhaya bemendweni kuthiwe ufike uphathe kahle umuzi. Indoda ngisho ngathiwa ingahamba iminyaka emngakanani ihlala uyilinde,
Ngakho-ke uMahlatshwayo-ke wayesefunde nje umkhutshanyana ukuthi mengabe efuna ukushaya umoya Nkosi yami emveni kokuba eklina isithabathaba sakhe somuzi awakhele uthobani, aklina aqede kushaya umoya kubenyezele kucwebezele ukuthi khanye. Abese yasuka lapho avele athatha iwashing yakhe. Wayekhutheleke intokazi yakaHlatshwayo-ke, ikhuthele Nkosi yami futhi yayiyinhle ngisho emntombini ime kahle. Yabona yilezi ezime engazi ukuthi ipheya. Ibele lishile lincanyanyana, ungafunga ukuthi akuzange kulale masu esiswini, unefiga yakhe ethe khece, abese yavuleka-ke lapha esinqeni, abese eshaya ngegwegwanyana engazi ukuthi elomundlana, yabona umundlana omuhle osanda kuzwala, mese ehamba athi thifi, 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 isidafazana sentokazi enhle nje impela, intokazi ephelele obonayo ukuthi le kusengathiwa heshe ntombi iqale phansi iyovusa umuzi omusha ophelele ceke, kwazise phela wayevele egane esemncane-ke nje. So uMahlatshwayo wayengekho mdala kakhulu Nkosi yami, wayela nje untanga Nkosi yami, ula nje naye ku-4th floor, didizela lapho nje ko-4th floor, igazi lisashisa lisagijima nje, akukho kushodayo nokurongi ngaye. Hhayi-ke uMahlatshwayo wayethi-ke mengabe efuna uzipholisela ikhanda Nkosi yami, avele azithathele ama-fruits efrijini, awathengele ingane yakhe, athathe amanzi abanda qa asebhodleleni, awathengelwe uthobani. Waphela wayesemfundise ukuthi kuphuzwa amanzi athengwayo, afake ekubhaskidi, athathe ney'ngubo ey'mbili ey'ntathu. Wayewasha ngisho ngendlela ayekhuthele ngayo, wayehamba emfuleni awasha ngisho ublanket owodwa, ahamba emfuleni awasha ngisho amaphinifa amabili. Angiphathi-ke kona meke kwavakasha othobani nje, othobani babengayazi into ekuthiwa ingcolile. Umuntu wayethi ukhumula i-underwear ilahlela ku-washing basket, ukhumula ivestulu, uma wakhe abeseyinqakile useyowasha emfuleni. So wayenalowo mkhuba-ke, avele afake iy'nto zakhe ezimnandi azithengelwe iy'ngane zakhe, afake ekubhaskidi, afake nasebhaskidini la phakathi la ebhaskidini yokowasha, ahamba afika awasha aziculele emfuleni, aqhube usuku aziculele, nelanga liphumile liyashisa, awasha mekaqeda akhumule naloko akugqokile akufake emanzini akuwasha, uwasha nqunu belu, washa nqunu. Ngaphela akekho umuntu onendaba nomunye la, abantu bayazigezela benqunu. Kanti kukhona umfana wezinkomo. Uyazi-ke emakhaya ukuthi kuye kuthiwe umfana wezinkomo noma sekuyindoda endala kodwa kuhlele kuwumfana wezinkomo. Kanti umfana wezinkomo umzi kayifani uhleze embuka uMahlatshwayo. Hey, uyayi-admire-risha le ntokazi ukuthi hhayi kodwa ogumade bayalahla mani. Ungaze uyothathwa impondo lela se-Eastern Cape eGoli likudlisa ukuze ungabuye kusho umfazi omuhle kanje. Hleze ecuthe ngesihlahla embuka meqeda ukuyophuzisa izinkomo lapha, wazikhaphela entabeni lapho zidla khona. Uyama acuthe ngesihlahla ambuke. Kuthe ngelinye ilanga umzi kayifani wathi hhayi ngeke ngikhathele. Wazijwiba. Wathi yabona namhlanje sengiyolithetha libomvu enkosini, inkosi impela uMahlatshwayo namhlanje, hhayi ngeke phela. Ngikhathele mina ukugatshiselwa ukudla okuhle kangaka uMahlatshwayo azosigabisela ngako la emfuleni. Wavele wahamba umzi kayifani waya nje qamamana nje eduze nala kugezela khona uMahlatshwayo, vele wafike wageza nje ngenhla kwaMahlatshwayo. uMahlatshwayo manje usengezansi, umzi kayifani ungaphezulu. Wageza umzi kayifani, wageza naye, wacula, washaya ikhwela, wenza exactly lento eyenziwe uMahlatshwayo. Awu uMahlatshwayo Nkosi yami wathi kodwa Nkosi yami usho ngenhliziyo-ke, akukho nokuthi uzobiza abantu, useyabakabakaza, uyaqalaza, kuthi kodwa umzi kayifani ungilingelani, kodwa umzi kayifani ungilingelani Nkosi yami, ngokudla kwabantu besifazane okungaka ngikade kangaka ngagcina nokubona ngamehlo. Hawu, kodwa umzi kayifani ungenzani umzi kayifani. Hhayi, wabekezela uMahlatshwayo, akasazi noma aqhubeka ageze noma ame-ke manje, akasayazi kahle kufanele ayenze. Usejamile nje ukhamisile, ubona le mhlola engaka, imhlola akade agcine uyibona ukuthi hayibo, sekuvuke nemiza sekushisa igazi. Angiyiphathi-ke kade ubhontshisi ngoba phela loyo-ke yena ave engabehave. Uyabona-ke nje lo akanasimilo tututu, usegijima usethi nje ubhontshisi, useyanqasha nje ubheka phezulu shaye akasazi ukuthi azenze njani. uMahlatshwayo wavele wahlala phansi, waphelelwa amandla wahlala phansi. Umzi kayifani uloku enze ngazi ukuthi uyageza, uyoloku ehla nomfula kancane, uloku esondelela kuMahlatshwayo. Uthe esuka lapho wavele wafika wahlala eduze kwaMahlatshwayo lapho kuhleli khona uMahlatshwayo, wabeka isandla sakhe ethangeni, wazithulela nje umzi kayifani, wangakhulumi into eningi, wabeka isandla nje ethangeni wazithulela. Hayi, uyazazi izinto eziqhathwa zingazange zibe namkhathi. Hhayi, uyayazi eyenzeke emva kwalokho. Ngikuxoxele noma nawe ufuna ukuzwa ngami, ngisho noma ufuna ukuzwa ngami.
Hayi kwabo ngaphansi ongaphezulu. Ongaphansi ongaphezulu sebengasenandaba ukuthi kuqhamuka bani kwenzakalani emfuleni. Hayi bajuluka bamanzi te emfuleni, bajuluka bamanzi te emfuleni, bajuluka bamanzi. Manje umzi kaFani yena emqondweni wakhe unokuthi lento ayenzayo iwrong. Hawu umzi kaFani wathi imfi utheme seza ukuthi uwenelile wavuka ngejubane yami wabaleka. Wavuka uMahlatshwayo wahlala ngezinqa. Hey! Yimsi kaFani! Nakusasa ngizobe ngiwasha la! Uyalazi udaba. Okulandelayo umzi kaFani wavele nje wathengisa inkomo yakhe yasemasisweni. Angithi niyazi abafana basemakhaya mebelusa ukuthi uba ney'nkomo zakho osiselwa zona kuthiwa-ke lezi-ke mfana-ke unika usemncane nje, abasemakhaya bazoyichaza kangcono kwi-comment section. Unika usemncane zigcine zizala lezo zinkomo. Umzi kaFani wavele wathengisa nje inkomo yakhe yasemasisweni, wavele wathengisa indawo eduze kwakaMahlatshwayo. Hawu-ke imizi yayiseyamawele kanje ngiyakutshela wena. uMahlatshwayo wayevele aphume nje athi ukushona kwelanga. Umzi kaFani nje wayevele aphuma athi ukushona kwelanga. Hawu sekumnandi indaba yazi yabona nayingane. Hayi-ke the rest is history. Lalela. Akusho ukuthi ngoba naku wena uzithole usesimeni obhekene naso ngendlela ozithola ngayo ukuthi impilo imile. Ayiqhubeke Nkosi yami impilo ngoba uNkulunkulu ukunikeze izitho zomzimba zonke eziphelele zisebenza. Uma saphile aqhubeka lempilo ukuthi waqhuzuka lapha washayiswa imoto wanensimbi onyaweni. Khohlwa insimbi usonyaweni wena, as long as unyawo lisahamba futhi okusalayo nemoto leyo usazoqhubeka uyigibele ngoba yini? I-transport. It's a story time. Injalo nje. Like, comment, subscribe, share. From me to you, love and peace. Ungabi uMahlatshwayo.